Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani, nginibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ividiyo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke uma ngifaka ividiyo wena bese uthola umyalezo efonini yakho phecelezi i-notification, then bese uyangena kuleyo notification leyo, usungena kwividiyo uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela nje kwigameko eseyithe zenzeka ekulona-ke usuku lwanamhlanje kuLosine umhla ka-16 ku-April. Kunesigameko-ke esibuhlungu ngendlela isimanga esenzekile endaweni-ke yaseNanda. eNanda ngicabanga ukuthi-ke iningi lenu selinayo i-clue yokuthi eNanda indawo enjani. eNanda-ke indawo ebheda kakhulu. Akekho umuntu engathi ngimfisela ukuthi mhlawumbe mayiqala ethi uyakha kube ukuthi wakha eNanda. Indawo ebheda ngendlela isimanga, indawo yaseNanda laphaya kwaBesta eMzomusha kwaBesta. Kunesigameko esenzekile ekuseni ngekhathi nje zokuya emsebenzini. Kunengane-ke yomfazi elalile laphaya endaweni yaseMzomusha. Ingane ebevuka njengenjwayelo ithi iyozamela umndeni wayo. Kunomfowethu-ke laphaya ubhuti obekade eya emsebenzini, kanti esendleleni nje ehamba kuzoqhamuka-ke abafana abayisigilamkhuba khona lapha kaBesta abadume ngokuthi i-West Gang. Futhi-ke bazama ukumbamba inkunzi. Akwaziwa-ke ukuthi during ukubanjwa kwakhe inkunzi ngabe kwenzakaleni, ngabe bayitholile izinto abebeyifuna bamgwaza mase beqeda ukuyithatha, noma mhlambe umufi uzamile ukuthi alwisane nabo mhlambe bamgwaza. Kodwa ngendlela ngizwe ngayo esikhathini samanje kwaBesta akusadingeki nokuthi uzugoloze ukuze bakubulale. Bayakubulala nje beqeda ukuthatha into zakho then mhlambe bakudubule bakubulale. Nokho-ke lo ukwaziwe ngebhadi-ke wadlula emhlabeni lapha nje emgaqweni. Mawusuka eBridge City uthatha umgaqo eNtuzuma, vele udlula kaBesta udlule eMzomusha uqhamuka usuwehla ngenhlongwana. Mawehla ngenhlongwana then bese uphinde futhi unyuka le Ntuzuma. So mawusuka eBridge City uyadonsa then bese kuba neband, iband esho ukuthi usuzokwehla futhi usuwehlela enhlongwana then bese udonsela eNtuzuma. Laphana-ke kwiband before ufike endaweni edume ngokuthi isestobhini, ila isikakhulukazi okuvame ukuthi kube no-rank managers khona. Mawudlula nje i-container noma ngithi before ufike e-container elaphaya estobhini, insizwa engathi bawukhiphe lapho umphefumulo wayo. Inganza kwethu eNanda ikakhulukazi kwaBesta igameko zakhona ziyathusa, kanti futhi zenzeka imihla namalanga. Ezinye anizwa ngazo, ezinye anizwa nhlobo ngazo. Kunama-pages akhona ku-Facebook, iy'ntatheli eziy'mele ey'fana nabo Mandla Chris bavamile ukuthi basiphe ama-update ngokwenzakalayo eNanda, but ngingasho ngithi uMandla Chris ku-100% kwigameko ezenzeka kwaBesta. Mhlambe uMandla Chris uposta only 5%, noma ngithi kwigameko ezu-100 mhlambe uMandla Chris uposta igameko ezu-5 kuphela. Isikhathi esiningi mawuzolandela ama-post wakhe egameko ezenzeka eNanda noma ngithi nje kwaBesta, cause izinto zenzeka khona kakhulu eMzomusha kaBesta. Mangizobheka nje ama-updates asipha wona, isikhathi esiningi sekuvame ukuthi kube igameko la othola ukuthi sizwa ukuthi igebengu zidubule kuqala ebeyifuna amaphoyisa, then amaphoyisa eyayidubula le igameko-ke lezi okuyizona amaphoyisa asuke efunela zona igebengu asizwa ngazo. Nganza kwethu kaBesta cishe isonto nesonto mhlambe abantu abawu-5 basuke beshonile. Mina-ke enginefamily ekhona lapha kaBesta ngiyawathola nje ama-update ukuthi sekwenzeka ukuthi kwenzeka ukuthi. So mina ngiyazi ukuthi izinto lapha ziyenzeka daily. Kunesigameko nje engizokuxoxela sona manje esisanda kwenzeka, si-include ifamily yami lesigameko lesi. Laphaya nginefamily ekhona laphaya kwaBesta. So mhlambe 3 weeks back bekunomcinjana okhona lamaphathi asebusuku. So into eyenzakala laphaya kuney'ngane zasekhaya noma ngithi abafowethu nodadewethu balaphaya ekhaya. So kwakunephathi ndawana thizeni khona laphaya kaBesta eMzomusha, iphathi eyayisibusuku. Nami-ke enginga-understand ukuthi since bewazi ukuthi uBesta usuyilolu hlobo lolu ungayihamba kanjani iphathi yasebusuku, but-ke kwenzeka kwakunephathi ndawana thizeni. So
ama-members awu-4 efamily yami kwaba ukuthi kumele aye kuleyo party leyo. Niyazi-ke nani ukuthi esikhathini samanje igenge le engangathi iyaphuza. So uma kuthiwa kune-party noma ngabe kuwubungozi kangakanani ukuhamba ebusuku, but ngesimo sokuthi wena uyibheke ukuthi uzofike u-enjoye laphaya, mhlambe-ke ugcine uyile. So lushayeke usuku le-party. Laba abawu-3 befamily yami shuthi kwakunomuntu thizeni ababekade behleli naye before baye ephathini, then base bedecide ukuthi no mfowethu asihambe nawe siya ephathini kanje kanje kanje. Ngeshwa bathe mabethi bayahamba endleleni bavukelwa abafana bababambe inkunzi. Lo muntu lo abahamba naye ubevakashile kulo muzi, noma ngithi ubevakashele izihlobo zakhe khona lapho, izihlobo ezingumakhelwane wefamily yami. So bahambe-ke naye njengoba bese ngishilo ukuthi endleleni bavukelwe izigebengu ezibabambe inkunzi, ngesimo sokuthi-ke lo ovakashile akayi-understand indaba yabafana bakaBesta, kushuthi abe nokugoloza, then ngebhadi bese izigebengu ziyamdubula bese eyashona. Inkinga esikhona-ke for ifamily yami, ifamily yalo oshonile abam-invayithile ukuthi bahambe naye isitho esalaba icala. Ngingasho ngithi isola bona ukuthi bathengise ngomuntu wabo. Ibuza umbuzo owodwa ukuthi ningahamba kanjani nibathathu niyifamily bese ushona umuntu wethu. Uyayizwa loo nto? So ingane zakwethu igameko laphaya kwaBesta zenzeka daily. Kuyikhona ukuthi nabantu sebayasaba ukuthi bariphothele abantu abafana noMandla Chris ukuthi sekwenzeka ukuthi nokuthi, but-ke uMandla Chris uzayitholele-ke mhlampe ngenye indlela, but ivolume yokuthi kube khona abantu abazoriphothela uMandla Chris indaba ezenzeka kaBesta isiyehle kakhulu. So ingane zakwethu ngicela ni-like i-video, ni-subscribe kwi-channel mawukuthi awusubscribile, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi ekuthini nje ukuphawula kwakho mayelana nalezi zindaba ebengizokuthulela zona. Izikwi-Trend TV izohleze ikhona ingilethela-ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwi-video elandelayo.